Madoda asibabhalele sibathandayo ke sime ngepolitiki ke sime ngebhola nabo balalele beme ngengevu. Nango wami emlazi kwa Q eyinombolweni ezinkulu uNZ Khumalo. Dear Nonhlanhla Z Khumalo, ntombi kaMzilikazi, bheje sengome wena odla umuntu umyenga ngendaba. Mina ngiphelile nya ngidliwa uwena ungihlanganyela nomndeni wakini. Ngisaqala ukuthandana nawe ungidle kakhulu kwi-airtime nakwi-data. Abazali bakho badle umhlambi weyinkomo eyibizwa ngamabheka. Abafowenu no-anti bakho badlile ibizweni. Inkinga namanje ngisadliwa abafowenu. Mabengibona bayasho ukuthi sibali awudedele lenkomo eyasala. Awunami ngenza okufanele. Kini vele nithi nidla umuntu nimyenga ngendaba. Leyo nkomo eyasala. Hayi ngiyabonga mina. Ubuhle bukaZulu buseyintombini zaMantungwa kaKhumalo. Umkami muhle, udlula uKelly Khumalo, nayo isilomo ebuhleni, engathi omunye weyingilosi. Kodwa lo owami uNonhlanhla, ubuhle nokuma kwakhe yinto engenakusoleka. Akanabalo ongalikhomba emzimbeni wakhe, akanasici ongasibalula. Savele saqondana njengemali noma ibuthe thaqa kwathula umoya. Cha umdali ngenkathi edala wena akathumelanga iy'ngilosi kepha wayibambela amathupha. Mawumbuka ethule du Nonhlanhla ngathi akeze ukunyakaza noma udwetshiwe kanti iphakade lami leli. Hayi cha uke wasidelisa boshela. Uke waduma amathempeli onke ukuthi le ngane ekhonza ethempelini elikhulu kwaMnyandu isehlula mpisi ibadelise bonke. Babodwa babegadla nangeyimoto kodwa kwanhlanga yimuka nomoya. Ongadalelwe yena noma ngabe usomathenda makungasiye angeke umvume. Kwenzekile lokho. Umkami usize 34 bese banama hips ahleli kahle aseyamfanela. Awamxeki. Kasanjani axegayo ama-hips. Izitho zakhe zimesha ama-hips akhe ngobukhulu akuphambani zinjalo nje zithule du ayitatazeli. Izinkophe zakhe zase ziyaluleka kahle azagoqeka cause eyigoqene ubuhle bakudala obabuthanda wonke abayezulu nophondo lwendlovu. Mina ngaba okhethekile enhliziyweni yakho kwavele kwaba ushuni wesinaqa. Amazwi ami enhliziyweni yakho afana nomuntu odubula ngesniper. Mina ngigadle nje ngamazwi kwalunga okusho ukuthi ngiphethe isniper emlonyeni. Unonhlanhla ngimthanda isicefe, ngimthanda into engachazeki. Hayi, inqakambukisa yami umkhwekazi uMakhuzwayo intombi yakwaSwayimane kuhle naye okungokwakhe dala kwaba ngakuye kushuthi siyagezelana. Nonhlanhla asithandane mkami singami kulolu thando lwethu sifane nabelungu bona bahlale behamba ngababili bebambene futhi bethembene. Uyakuthanda uDlamini wakho umzukulu kaMhlakaza Nhlasi noKhukhulela. Ngiyiphakade lakho angimcabangi nje omunye ngaphandle kwakho.